Hallelujah. Angisoze ngahlukana nongithanda kangaka. Njalo sothandana naye. Khona la, khona le. Hey Nkosi. Siyabonga ke sishayela ama worshipers izandla. Egameni lika Jesu. And thank you young people. uNkulunkulu asigcinele nina nikhule ekumazini nasekumsabeni yena. Bese ngibonga obaba once again army of praise ngaphansi kwe leadership ka Mr. Umabala. Siyabonga kakhulu. uNkulunkulu anenze kahle madoda. And happy Father's Day nakinina. Ibhlungu indaba yethu bobaba ngoba nje si celebratewa negenge nje. Vele sihlanganiswe nabaka June. Kodwa sizothini? Sibonga lokho nje ukuthi at least siyakhunjulwa. Amen. Hayi cha nami bangivuse kahle abafana namhlanje. uNtando ke wadlala ngami, I think it was on Friday. Khona la besibuya khona make uthi yo konje Father's Day. Hey thina sikhohliwe dad. Kanti wenzela nje ukuthi ngilale. I just said to him hayi kusho ukuthi ukhohliwe ukuthi ngubabakho. If ukhohli Father's Day ukhohliweke ukuthi ngubabakho. Amen. Siyabonga kakhulu bazalwane, and please bear with us. Akulula ukuba ubaba ngoba kuningi okudependekile kithi, and we are human. Amaphutha sizoba nawo endleleni, but we will do our level best to be the best fathers that God wants us to be. Amen. Angifuna ukuchitha isikhathi namhlanje ngoba le weather imnandi. Uyazi futhi ngimangele ukuthi nikhona ngobuningi benu. Cha kusho ukuthi le bandla lisindisiwe ngoba le iweather yabazalwane le yabantu abasindiswe ngempela. Yeah. A special thank you ku leadership yonke yase High Praise. Kakhulu leadership yabantu abasha. Ngomsebenzi omuhle wangolesibili ake nizishayele izandla. That was glorious. Ningenza umuntu nami. Ningenza umuntu. Uphu spaghetti wami. Where is my spaghetti? Can you stand? Wow. Ake nimshayele izandla. Mrs. Kowa, I want to say, kune golide lapha. Take care of my spaghetti. Hey, uke wabuza umbuzo sabhekana. Omunye angafuni ukuthatha iphendula wena, nomunye athi iphendula wena. uNkulunkulu akubiyele mntanami Yesu. Angigcinele wena. Kude la uyakhona. God bless you. Amen. Ngaphandle nje kokuchitha isikhathi bazalwane asiye nezwini sisase kuyo lento yabantu abasha. Siya ezwini lenkosi ku Deuteronomy chapter 26. We are reading verse number 19 yedwa. Bese siya ku 28 and we read verse number 1 yedwa. Can we read chapter 26 verse number 19 quickly? Masiceda sijampele ku chapter 28. We are reading verse number 1 lapho. Bakhona abantu abasha endlini. Ake ngizwe amen omkhulu kubantu abasha endlini. Glory, hallelujah. Asilifunde masinyane.
And that he will set you in praise and in fame and in honor high above all nations that he has made. And that you shall be a people holy to the Lord your God, as he promised. You will note he will set you high above all nations that he has made. Hey, Nkosi yami. Uthi in praise and in fame and in honor. In praise, in fame and in honor, you will be high above all nations. Sifunde ngesiZulu. Ukuze akuphakamise phezu kwazo zonke izizwe azenzileyo ngokubongwa ngegama nangodumo, ube yisizwe esingcwele kusimakade uNkulunkulu wakho njengokusho kwakhe. Hey, glory be to Jesus. Bese siya ku chapter number 28, we are reading verse 1 only. And if you faithfully obey the voice of the Lord your God, being careful to do all his commandments that I command you today, the Lord your God will set you high above all nations of the earth. Sithole ngesiZulu. Kuyokuthi uma ulalela nokulalela izwi likaSimakade uNkulunkulu wakho, uqikelele ukugcina yonke imiyalo yakhe engikuyala ngayo namuhla, uSimakade uNkulunkulu wakho uyokuphakamisa phezu kwazo zonke izizwe zomhlaba. The Lord your God will set you high above all the nations of the earth. But chapter 28 une condition. Kukhona ukuphakanyiswa okuku chapter 26 verse number 19. Kodwa lokuphakanyiswa oku chapter 28 akuzimahala. Kune condition ethi, if you faithfully obey the voice of the Lord your God, being careful to do all his commandment that I command you today, then he will set you high above. Bandla likaNkulunkulu, allow me today to declare this day and this service an elevation Sunday or an elevation service. Bakhona abantu abasha la endlini. I want to say to you, masiphuma la kukhona umuntu ozophakanyiswa, because this is the day of your elevation. This is the day uNkulunkulu azokuphakamisa ngayo. Ukhona umuntu omusha endlini, awuke nje uphakamisa isandla sakho and say, elevate me, oh Lord, high above all nations you have created. Besuthi amen. Zishayela izandla. What you have just declared is a timeless prayer, one for spiritual growth, for wisdom, and for strength. Nikhona bazalwane. Bakhona abantu abahle nje abantu abasha endlini. Ake sideclare ngalesihlabelelo sithi, wanthatha Jesu Yebo ngothando waphakamisa yebo ngingelutho
bakhona abakholwayo ukuthi bayaphakanyiswa namhlanje. Bakhona abakholwayo ukuthi basuse endaweni ephansi babekwe endaweni ephakemeyo. Bakhona abakholwayo abazalwane abaziyo ukuthi uNkulunkulu wehlile emazulwini ukuzobalanda kuma-pits abangene kuwo abaphakamise. Ingakho hlabelela kahle athi he lifted me up from the deep muddy clay, athi and he planted my feet on the king's highway, and that is the reason I sing and I shout, for Jesus came down and he did what? He lifted me up. Bazalwane sizophakanyiswa namhlanje. The only thing uSathane afuna ukuyibona ngathi, especially thina abantu abasha, ukusibona siqindezelekile siphansi. Kodwa uNkulunkulu ukuyibusiness yokuthatha umuntu enze njani? Amphakamise. That is why I said the prayer you just prayed or you just declared, uma uti elevate me, O Lord, above all the nations, above all the people that you have created. It's a timeless prayer, one for spiritual growth. Kuyingozi ukungakhuli kukamoya. Izoba ingozi into yokuthi ukhule ngomzimba uzunikwa isikhundla ebandleni kodwa emoyeni ungakhulanga. Number 2, you need to grow also in wisdom. That is why iBhayibheli lithi, if there is any one of you who seeks wisdom, must ask. Kuyakhulekela ukuhlakanipha ngoba uma ungahlakaniphanga, you will make wrong decisions. And I'm here to tell you ukuthi wrong decisions will bring demotion. Abanye abantu basendaweni ephansi ngenxa yezinqumo. Ya sanibonani. Ngicela ukubingelela abazalwane abasindisiwe. Sanibonani bangcwele. Any decision outside God's will bring you down. That is why ma umntwana kaNkulunkulu ezintweni zonke buza intando yakhe. Ma ufuna ukuthatha isinqumo, buza uNkulunkulu. Ngikwenze lokhu, ngiye lapha, ngikuthathe lokhu, ngikulahle yini lokhu. Buza ini bazalwane. Sikuma situation kwesinye isikhathi hayi ngoba siloyiwe, kungenxa yezinqumo. Decisions. Awukuthi decisions. Kuyingozi ukuthatha isinqumo ngama feelings nangama emotions. Ay man. And when the devil wants to mess you up, he will remove your emotional intelligence. And when you are bankrupt lapho, you will mess yourself up. Kunabazalwane othola ukuthi basenkingeni hayi ngoba kunamadimoni alwa nabo, kungenxa yezinqumo abazithatha. Uyabona, some of us ngaba sikho la sikhona ukube sakhetha kahle. Kwangathi ngake ngutshele utshelo seduze kwakho and say choose right. Inkinga isekukhetheni, ukhethe kanjani. And uma uthatha isinqumo ezinye izinto zizostaka nawe for the rest of your life. Singeza ne deliverance angeke kube delivered until you reverse. Ubuyele emuva uyolungisa. Yeah. Church, even nama acquaintances, ama friendship ini akekho umuntu okukhethelayo, it's your choice. Abantu ohamba nabo bakhethwe uwe. Abavelanga bathi gqi at your doorstep. Yeah.
Mngomezulu nalo mama oshade naye ukhethwe uwe. Sasingekho thina. Mama Mngomezulu lo baba odlala ikeyboard awukhethelwanga isonto. Ubani okhethile? Hlala nesinqumo sakho. Ake ngisondele. Mawukhetha ukuyeka isikolo manje. Sanibonani bantu abasha. Isinqumo sikabani sokuyeka isikolo? Ubani? Lalela, kwesinye isikhathi sithi awukho umsebenzi kanti umsebenzi ukhona abantu abaqasheki. And into eyenza ukuthi abantu bangaqasheki abanama qualifications. And into eyenza ukuthi bangabi nama qualifications isinqumo. Mtshele futhi oseduze ithi khetha kahle. No, yabona manje kuyabhalwa. Uma wena ukhetha ukulala wangafunda. Mina ngiyamtshela umama Ntando ngithi iSunday angeke yenze umntwana fail. Ukuthi went to church on Sunday bese uthi uzofaila unamanga. Kusho ukuthi ikhona into ongayenzanga kahle from January. Abanye mabekhetha ukufunda wena ukhetheni. Mtshela ithi khetha kahle. Hayi ake ngutshele naliqiniso. Ungama results wama choices akho. Leave the witches and the wizards out of this. Tshela umakhelwane ithi makhi. It was my decision. Oh. Khetha kahle. Let me tell you something. Nabangani bangabu introduce utshwala kodwa ukuphuza yi-choice. Ake ngiphinde futhi bona bangaki introduce kuphi etshwala kodwa ukuphuza yini. Akekho kukhombe ngesibhamu wathi isavana le iyaphuza ukuze hayi sanibonani bantu abasha ukuthatha uphuze yini. Sengisho mina nokuphuma ekhaya phuma kahle ngoba kunama consequences okungahambi kahle. Ende nokuphuma yini bazalwane? Ake nithi sawubona mfundisi. Ende kwesinye isikhathi abanye abantu bakhishwa ama emotion wesikhathi. Sikhashana azodlula ama emotions ube sober so usithathile isinqumo. Sengisiza nabaganile labo ngiyahamba ngiyahamba ngoba ukwatile. Ulekha emotional intent. That is why when I talk to people never make any decision while you are angry. Linda ube sober bese uthatha isinqumo. Hayi. Ithi makhelwane. It's your choice. Ukuthi awutatishanga i-choice kabani? Abazange abanye bavalelwe kwelinye igumbi wena wavalelwe beniseklasini elodwa kodwa isinqumo sakho ukuthi mawufika ekhaya uhlalela uTikTok. Bad decisions will reduce you. I was reading about the prodigal son. Uye owasuka waya kubaba wathi ngiphe isabelo sefa lami. Ubani owamfosta? Kwaba yi-choice kabani? iBhayibheli lithi later on wabona esenxanelwe ukudla
nezingulube ngoba bad decisions will make you eat namafarki. Buka labantu ohamba nabo, it's your choice. Waphelu amen. Waphelu amen. Uyabona ama choice are wrong azokuhambisa nabafana benyawupe. Sengisho mina ama choice are wrong. Ezinye izinto awuloyiwanga yini bazalwane. Bese umuntu athi wenze lento ngoba kana baba. Othemba shabalala bekhulu baba bengamazi. But they understood ukuthi lempilo it's about what? Choices. I choose wrong, I die. Athi uNkulunkulu ngibekile kuwe phambi kwakho ukufa nokuphila. Khetha. Athi ngibekile isiqalekiso nani bazalwane nesibusiso mayeqeda tenza njani. Futhi kulelo verse uzakuforce athi khetha ukuphila. Kwangathi ngatshelo seduze kwakho uthi awukhetha ukuphila. Khetha ukuphila. Okunye bantwana basekhaya sibekwe phambi kwenu ukuze nizobona nifunde nasemaphutheni ethu. Kuyingozi ukulandela ucimezile ngoba mawulandela ucimezile la ngiwe khona na uzowa. Kwakuyisinqumo sendodana yolahleko esamenza ukuthi athathe ifa enze njani ahambe. Kodwa engikuthandayo, it was his decision to go back. Lithi kuthe sekusile kuye wathi ngiyawusuka waqala wathi bangakhi abaqashwe endlini kababa. Uyabona besekazicompare nabangani bakhe ongulube. Uhleli la, uhleli nibiza lento enishanga ibreakfast. Uhleli nebacon kodwa uyenza umngani. Into ekufune ngabe le abaqashwa ababray bacon yena. Wrong decision will make you lose your bacon. Wrong decision will make you lose what is wonderful. Lalela mntana sekhaya mawuthatha inqumo uyoyithola uhleli nezingulube. Uhalela ukudla kwezingulube but kuthe makusa wathi ngiyawusuka. Ngoba nokusuka i-decision. Hayi anganoma niyangizwa abazalwane awuthi makhelwane nokusuka i-decision. Nokuyeka iglass i-decision. Nokuyeka ugwayi i-decision. Nokumlahla i-decision. Yazi namhlanje ngifuna umuntu oyedwa omusha okuzosa kuye athi ngiyawusuka. Mtshela ithi makhi wrong decisions will reduce you to nothing. Do I preach or ngivale ngomthandazo siyekhaya? uSathane uzokwenza uthathe inqumo ezizokubeka endaweni la ozolahlekelwa amandla akho khona. And then mase ulahlekelwa amandla uzoba ivictim yaloko bekufanele ukurule. Ake ngikhulume or ngithandaze siye emakhaya. Wayengathunywanga uSamson ukuya kuDelilah. Kahle kahle
kwakumelene nokuthi athandane noDelilah. Umthetho owawumiswe uSimakade waya kuDelilah. Anganoma niyangizwa yini bazalwane, akagcinanga ngokufika kuDelilah lithi walala emathangeni. It was a choice. Uyabona mawusendaweni wrong, uzo end apha uexpose izinto ekungamelanga uzi-expose. Samson akupha amandla akho. Sanibonani bazalwane, sanibonani bangcwele. Ezinye indawo kufanele uavoid ukuya kuzo ngoba zizokudrain amandla. Anganoma zizokwenza njani bazalwane? Zidrain amandla. Simangala ukuthi lo mntwana wayevutha ngomthandazo apha amandla ukuthi uyithole sendaweni wrong. I'm just talking about the gate of still removing Samson. He once took the gate of the city, the steel gate of the city. Ekwatile wafika wathatha waphakamisa wagijima nayo wayentabeni nesango hayi isango lendlu, isango lesiti. Wagijima nalo wayentabeni. Ngikhuluma mina ngaloyo Samson owabhekana namaFilisti, wathatha umhlanti wembongolo wabulala amaFilisti amaningi ngosuku. Ngikhuluma ngaloyo Samson. Kodwa ngoba wayesendaweni wrong ahamba amandla. Can I tell you something? Uma usendaweni wrong ahamba amandla, you will be moved from being a minister to an entertainer. Lithi iBhayibheli bathi sibizeleni uSamson azosidlalela. Uyabona mawungesena amandla asihambi isiphiwo. Angiphinde futhi asihambi ini isiphiwo siba khona kodwa isiphiwo asibi effective. Uzoma la friendship with Jesus, fellowship divine. Likhakhazela iphimbo sichazeke thina ngoba vele uya entertain. Kukhona abashumayela amandla wasekho. Bayashumayela ngoba amavesi bayawazi. Kodwa kahle kahle amandla wenze njani? Awasekho amandla okukhipha umuntu esonweni. Awasekho amandla okunqamula izibopho. Bona bayahlabelela ngoba inothi bayalazi. Kodwa inkinga yabo, just like Samson, they are entertaining the Philistines. Uyabona mawusendaweni wrong, ngesikhathi eswrong kwahamba amandla, you entertain even demons. Ufane nalamadoda elithi iBhayibheli azafika athi adeliver enye indoda abuza amademoni athi hey uPaul siyamazi nalo Jesu okhuluma ngaye manje sizama ukunderstanda ngoba uyayenza lento kodwa asizwa lutho. Can I tell you something? Uma usendaweni right sizozwa. Siyezwa mawubamba imic ubingelela siyezwa. Kanti futhi maso actor siyezwa. Wrong decisions will demote you. Makuhamba amandla uyehla. Bakhona bathi sinawo amandla. Bakhona bathi sinawo amandla. But when strength is restored, elevation comes. Again, kichime mamthombeni ningifundele uIsaiah chapter 40. Iverse esilazi sonke, uverse number 31. Isaiah 40 verse 31.
verse 31. Yebo. Kepha abamethembayo usimakade Yebo. bayakuthola amandla amasha. Yebo. Bayakukhuphuka ngamaphiko. Mabeqeda kuthola amandla benze njani? Bayakukhuphuka. Mabethola amandla benze njani? Ngicela ukutshela umuntu ozizwe phansi engenamandla, nawo amandla. Ngithi nawo amandla. And our receive amandla and you remain where you used to be. Mawuthola amandla kuba nani bazalwane? Phinda futhi mama. Kepha abamethembayo usimakade bayakuthola amandla amasha. Bese benze njani? Bayakukhuphuka ngamaphiko Bayokwenza njengezinkosi. njani bazalwane? May you rise in the name of Jesus. I say may you rise in the name of Jesus. Rise above situations in the name of Jesus. Rise above conditions in the name of Jesus. I say may you rise in the name of Jesus. Awubi namandla and remain where you are. Yabona uma kuhamba amandla udependa na kuyo yonke lento. Yabona umuntu waqala wadependa kuyo yonke lento ukwazi ukuthi amandla ahambile. uSamson mina owayebamba ingonyama ayihlukanise phakathi wazithola edepende emfaneni. Emfaneni omncane ngenxa yokuthi uzithole sendaweni errong kwahamba amandla kwahamba neeyesight kwahamba anganoma kubazalwane indawo errong izokulahlekisa ngezinto ugcina udepende ekintweni ekungamelanga udepende kuzo. Ake ngikhulume Thokoza, ake ngikhulume bazalwane, ake ngikhulume yazi kukhona abantu badependile ne yeah badependile nobuthonga behli bengadlulanga lapha ya ngoba nokulala kwabo peacefully kufanele ukuthi bake bathi nqa kancane ngoba badependile. Abemuhlu sisi, abemuhlu mama, avuthe, kodwa nje akasebenzi nje angakathi. Akusebenzeki, yebazalwane, mina ngithi mawusendaweni wrong, uzodependa naseyintweni. And ezinye ucabanga ukuthi udepende kuzo kanti zona sidepende kuwe. Ubona ngokuthi wena uthi zigade wena kanti wena ugade zona. Awumbheke lo seduze kwakho, awumbheke. Mawumbheke udepende phi? Makusuka amandla kaNkulunkulu uzodependa la kungamelanga udepende khona. Ay, ngake ngezwe abahlabelelayo bathi akhona amandla. Kunyakaza amandla. uJehova ukhona la. Ngake nabezwa bazalwane. Bangakho abakholwayo ukuthi akhona amandla kule ndawo. Ake sishayile uNkulunkulu ngamandla akhe. Amandla angcwele. Amandla aphilisayo. Amandla akhephula amadwala. Amandla avula iminyango. Amandla areverse ama generational curses. Mina ngikhuluma ngamandla. Khuluma ngamandla. Amandla enza singadepende ezintweni. Hey. Khona wapheshe uke wahlabelela wathi Lord do it for me. Usho nje lawo magama. Uthi if you won't do it, it will never be done. Khona izinto ekufanele simbheke sithi inkosi mawungamuvi la lesimo siyohlala sinje ngoba ithemba lethu phelele kuwe. Mawengasekho amandla nebandla lidepende ezintweni.
Ngiyawezwa amandla kule ndawo. But I'm here to tell you, uNkulunkulu uyaphakamisana, young person. God wants to raise you high above your peers. Abanye abantu baku introduce ezintweni so that they will reduce you to their level. Khona abantu abangajabuli mawulapha ya. Ngake ngashumayela la ngathi awukwazi ukuthi uphakanyisiwe ukhathaze ukuthi abantu bakunakeleni. It is because vele uvelile ulapha ya. And masiphakanyiswa sizonakwa. Inkinga yethu senze njani bazalwane? Siphakeme. And namhlanje uNkulunkulu ukuyibusiness yokuzolanda abantu abaphansi. Yingakho nempendulo zethu aziveli ngoba asisibo abaphansi. Be thou elevated. Yazi khona indodana yolahleke kumele sizoyilanda. Edla nabantu ekungamelanga idle nabo. Ihamba nabantu ekungamelanga ihambe nabo. Kodwa ngiyamthanda ubaba ngoba when you come back to your position akakubuza ukuthi ubuyaphi. Lithi wagijima wamanga. Naye enye into engifuna ukukutshela mntu omusha. Akekho umuntu onamandla okukuphakamisa ngaphandle kaThixo. He is the one who raises us up. Hey. Ithi le ngoma enihlabelelayo ethi you raise me up. Ithi you raise me up ukuthi kwenze njani? Naba beyihamba ngicela bayayihamba. You raise me up ukuthi kwenze njani? You raise me up so that I can do what? So that I can stand on mountains. Niyayazi kodwa ake nisho nje kancane bantu abami ngoba khona umuntu ozophakanyiswa la. Khona umuntu ozokwenza njani bazalwane? Wozani worshipers? You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up so I can calm seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up so more than I can be. Lalela. I am strong when I am on your shoulder. Msugijimela ukuyokhushulwa abantu. And abantu banale tendency yokuthi mabekuphakamisa wabadina benze njani bazalwane? They bring you down. Kodwa siyambonga, he is the one who raises us up. Lalela church, I agree God uses people, but akusiya abantu abasiphakamisayo. uNkulunkulu usebenzisa abantu kodwa he is the one. Ngoba noma abantu bengafuni he can still do it. Yiba nale attitude yokubonga abantu uNkulunkulu abasebenzisile, but don't depend on them. You are strong when you are on his shoulder. In other words, mawungaba kwamanye amahlombe, you are weak. What am I saying? Just like this song, you are going to be more. Uthini? Yeah. So I can stand on mountains. Yebo. You raise me up to walk on stormy seas. Yebo.
And I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up to more than I can be. In other words, lento wena ongazenza yona, uNkulunkulu uzokwenza more. Uzoba okhulu kunalokhu okucabanga. Ingaki iBhayibheli lithi he is able. Angithi he is what? Able to do what? To do exceedingly abundantly above what? Church, he's the one. He's the one ophakamisa umuntu ambeke endaweni ephakemeyo. Yingako obhala amahubo athi lead me to the rock that is higher than I, and that rock is Jesus. Makefika athi anizwanga yini ukuthi the rock that the builders have rejected has become the chief cornerstone. He is the rock. He is the rock. Yazi kune grace engizwayo la. Kune grace yale. Kunale grace. Khona umuntu udlalwa amademoni but ngibona ingelosi zehla zizothatha umntwana omethembayo uNkulunkulu elithi bonke abamethembayo bayathola amandla amasha bese bayaphakama. Kune grace ye elevation engizwa kule bazalwane. Let me tell you something. This is not just a word, it is a prophetic word. Tap into this grace and experience this elevation. Angeke uNkulunkulu adile nawe and you remain in your pit. Somebody shout, elevate me, O Lord, above all that you have created. Gizu James ati, humble yourself by the side of the Lord, and he will do what? Yazi mistake yeni kuphi, church. You humble yourself before people. Kunabantu noma bebona inceke bayathoba. Ngoba yini bazalwane inceke. I may be the servant of God but I don't have the power. You raise me up so I can stand on mountains. Ake sambeni madoda ningasabi. You raise me up to walk on stormy seas. Yebo. And I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I Ake see it. Yebo. Psalm 113 uthi verse number 7. He raises the poor from the dust and he lifts the needy from the ash heap. Verse number 8 ati to make them sit with princesses of his people. uNkulunkulu uzokuhlalisa namakhosi. Why do you allow the enemy to demote you when God wants to raise you up? Ngifuna ukuvala ngaye uDeuteronomy once again, chapter 28.
Awubheka umakhelwane wakhe, say, my neighbor, I'm going up and not down. Mtshela ithi, my neighbor, going down is not an option. God is raising me up. Uyalikholwa umakhi lelo zwi. Uyalikholwa lelo zwi. Young people, are you here? If you come to your senses and go back to your position, nike nalizwa lezwe lithi noma umoya wombusi ukuvukela ungayishiyi ini. Lezwi lisho ukuthi noma ungadinwa yi-leader, don't move out of your position. Sengishumayelile ngithi noma ungadinwa abaphathi abaphezulu abanezikhundla, musa ukusuka endaweni yakho. Kukhona abantu abakuma position ngathi benzela abantu ifavor, uma be-irritate wayipha mina ngiyayeka. Why luyeka bona bayaqhubeka kuma position when you are out of your place? Tshela umakhi ithi makhi ungasuki. Do you know ukuthi kunabantu abaplantiwe just for you to move? Because church, wonke umuntu udesignelwe indawo, and you are only effective mawula uNkulunkulu akubeke khona. Ngike ngezwa ama motivational speaker athi i-eagle inamandla mayisemoyeni. Nomilwa nenyoka yilwi nenyoka on the ground. Bangasusana on the ground, but iya understand ukuthi lo une advantage. Ukuze ngidile naye ivele ibambe ikhuphuke nayo. Then inyoka le iba out of balance. Ngisho ukuthini, don't come to their level. When you are facing battles, thatha izimpi zakho. Ngoba wena unamandla mawulapha. Ungowaphezulu wena. Mabe phonsa na uyaphonsa. Vala ngala magama. Deuteronomy 28 verse number 13. And the Lord will make you the head and not the tail. And you shall only go up, not down. Mangifunda nge ESV. Outi, my neighbor, going down is not an option. Can we just stand on our feet? Mbambe ngesandla ithi makhi, going down is not an option. Ithi makhi siyaphakama. And asiyiphakamisi. Siphakanyiswa uThixo. Somebody say, raise me up, O Lord. Lead me to the rock that is higher than I. Say, I am not the tail, but the head. I am only going up and not down. Say, I am only going up and not down. The Lord will raise me and set me high above all nations, above all my peers, above all that is created. In the name of Jesus. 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 Ungasabuyeli phansi. Ungasabuyeli phansi. Ungasanxanelwa ukudla nezingulube. Don't expose your secrets to the enemy.
uzolimala njengoSamson. Madoda nikhona, ngalala emathangeni wrong. Ngiyayiphinda le phelile uamen kubo baba. Ungaqameli emathangeni wrong, azohamba amandla. Amen. Madoda, madoda, kune scripture I think sikuma Proverbs sithi phuza emthonjeni wakho. Ngicela ukuncenga madoda, ukuhamba somba siyophuza noma aphi ayahamba amandla. You know why ingceku zithwala? Yingoba amandla ahambile. And awahamba amandla ngoba kunjani? Ukuthi wonke umthombo ogobhoza amanzi ungowayo ingceku. Sengikhuluma nabo baba ngithi manje. Madoda, yabona ngenzela ukuthi nalabo abangakathathi mawufuna ukuyothatha ungachazwa ifika ne makeup, ngoba nayo le makeup iyasuka ebusuku. Nayo iyasulwa ngesinye isikhathi. Mawufuna ukuthatha unkosikazi buza kuThixo. Ngicela ukukutshela angithi ngisase kulento ethi wrong decisions. Uyabona uSathane make efuna ukudila nawe for the rest of your life, ukuseta ngepartner wrong. Yinhle yona kodwa wrong. Akusiyo yonke ipartner enhle okungeyakho, ngoba enye izoba yinhle angeke ulale. Awu ake nithi amen mfundisi. Ngisakhuluma nabo baba. Lithi izwi thokoza nsizwa ngonkosikazi wobusha bakho. Msukuhamba uthokoza yonke indawo. Thokoza ngaloku wena ukukhethi. Angithi hayi akusitha ngithi uwe. You know mamzanele ngikhulunyiswa ukuthi angeke ushade nomuntu wrong impilo ibe mnandi. Ningaba nayo yonke into endlini, nibe nayo yonke imali, but for the fact yokuthi ushade nomuntu wrong, you know khona abanye abantu ungamangala behamba bedlisana uice cream la emphambi kwethu akulalwe ebusuku. Ungababona befunza akulalwa because somebody made the wrong decision. Ukuthatha umuntu right kukunika ipeace noma imali ngekho. Uthi a partner suitable. A partner what bazalwane? Yabona usuitable ufana neglove nesandla. Angeke ube suitable everywhere. And akusibo bonke abasuitable. Hayi bengidlula nje bengisakhuluma namadoda. Ngithi nje kubo baba asibe nobaba. And bobaba siyawadinga amandla okuba obaba. We need the power. Nabo mama ukuze sibe namandla okuba obaba, we need your prayers. Not impi yenu. Uthi uyangena yimpi. Yabo ngicina sengivakasha kungenasidingo nje.
ngoba endlini yimpi. Sengiyobona abagulayo noma bengekho. Ngizwe nje ukuthi umzalwane une-flu. Sengiyofuna nje none-flu ngiyomthandazela ngoba endlini yimpi. Mangabe ukhona kulendlu, you know ukuthi you need to be elevated, udinga ukuphakanyiswa. Just quickly run forward. If you want to say, Nkulunkulu, lift me up, raise me high, raise me, elevate me. Ake nisho nithi Nkosi ngisimamisele endaweni elidundu. Ukhona la endlini udinga ukuphakanyiswa. Nkosi ngisimamisele endaweni elidundu, endaweni Nkosi ngimise phezulu, Nkosi ngisimamisele sivalile amehlo. Ake sithi Nkosi uJesu, ngiyabonga leli lizwi futhi ngiyalikholwa. Wena Jesu namandla okuphakamisa. Ngihole, ungiholele edwaleni eliphakeme kunayo. Uthezwini lakho Nkosi abekwethembayo wena bayathola amandla amasha, baphakame njengezinkosi. Wathi ezwini lakho, angisiwo umsila mina, ngiyikhanda. Wathi angikho phansi futhi ngiphezulu. Ngiyalikholwa leli lizwi. Makube njalo Nkulunkulu empilweni yami, emndenini wami, enkonzweni yami, emphakathini engiphila kuwo. Phakamise Nkulunkulu.